Sanibona uDr Buwe Mhlanga okhulumayo. Ngikhuluma nani South Africa yonke. Ndikhuluma nani abamazwe ngaphandle. Ngikhuluma nani bonke abalaleli. Nobalaleli makhaya. uDr Buwe Mhlanga uyasikhipha sipetheli. Senzela wonke umuntu jikelele emhlaba South Africa. 21 no 22 June. Wonke umuntu ezothola uphondo nesigubu. Umuntu uyedwa uzohamba nophondo nesigubu sakhe nentindili nenqweba yasentabeni nenqweba yemali ihlala sikhwameni semali nemithi ukuthi uphumelele. Angiqale ngala nginike inamba zami. Inamba za Dr Buwe Mhlanga zithi 065 674 8648. Ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648. Ngicela ni yesibili number ithi 079 911 3242. Ngiphinde le nombolo 079 911 3242. Lezi number ngitholakala kuzona mina Dr Buwe. Estenga kwaDukuza KZN eMerville Madanichini uyehla bodini mawugibela amateksi asesteng uthi uyehla bodini gibela amateksi asesteng Merville uyehla bodini. Khuluma nani abalaleli nonke ngiyanthanda South Africa yonke. Mina ngumuntu wazalelwa ukuthanda abantu. Kusukela ngisemncane abantu bengibathanda kakhulu. Ngaza ngakhula abantu ngibathanda. Angikazwe ngilwe nomuntu kusukela ngathi ngizalwa kusukela ngisemncane tot ngikhule kufika kulesigaba ngikuso. Kwamanje sengikhulile ngempela. Angikazi ngicabane nomuntu. Angikazi ngibe nemacala ngokuthi umuntu ngiyamthanda. Anginasikhathi sokulwa nomuntu. Anginasikhathi sokuzonda umuntu. Anginasikhathi ukuba nomono nomuntu. Utholile kwakhe uthole kwakhe, una kwakhe. Angeke ngithathe kumuntu kuwe kwami. Umuntu matholile utholile empilo yakhe noma wakhamuzi noma una imoto noma unani kwakhe lokho. Kodwa mina ngikhuluma nani ngendaba especially ngiskipha 21 no 22 June. Especially sokusiza abantu ngoba ziningi especially ngisiyenzile. Lesi ngisiyenza ngoba si strong si power. Sihambisana nokuthandazelwa iqude libovu. Ngoba bengisithandazela le mithi ukuthi ukwazi ukusiza abantu South Africa yonke. Namhlanje ngoba ngikhuluma nani ngithi balisani umuntu uzobhalisa kule special ngoba si strong si powerful. Kufanele ube nomabhodlela amabili ewhisky nebhodlela nokwezi no 5 liter yewayini eTassenberg. Ngiphinde ube nomabhodlela amabili John Walker no Lady Lebul no 5 liter yo Tassenberg. Uzoyithengela nje inkukhu yakho iqhude uze nayo libovu. Uzoyithengela iqhude qale ngumnike number zami zithi 065 674 8648. Ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648. Yesibili number 079 911 3242. Ngiyaphinda 079 932 42. Inamba ngitholakala kuzona mina Dr Buwe Estenga kwaDukuza KZN Durban. Khuluma nani nonke abalaleli. Ngihlala Estenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMerville eMadanichini. Uyehla bodini. Mawuthi uyagibela uyehla Estenga. Ucela amateksi aseMerville. Ubatshele ukuthi uyehla bodini. Awusomtholile Dr Buwe Mhlanga.
lo usebenza ngokweqiniso. Noma ngeba ngihlele napha ngikhuluma nani nonke South Africa ngintshela ukuthi naku kutholakala impilo. Impilo itholakala ka Dr. Buwe. Naku kutholakala kuphila. Ukuphila kutholakala ka Dr. Buwe Mhlanga. Ngikhuluma nge-TV yami ithi Dr. Buwe Mhlanga TV. Lezinto ngimkhomba zona umuntu ufanele asithole esokuphumelela phakathi kompilo yakhe umuntu nomutsemuzini wakhe. Asinto ukuthi manje uyophumelela namuhla kuphela kusasa kuphelile. No, mawuthathile uzothatha for impilo yakho ukwazi ukusebenzisa empilo yesikidi yakho. Hayi ukuthi kumbe mhlawumbe kunabungozi. Akho ubungozi, akho lutho. Mina nawe sokhuluma sigodlweni. Nami ungozi abukho. Hiyo into engijabulisayo Dr. Buwe ngoba nami nginengane so 48 azukulu wa 15 amakhosikazi awu 6. Yiko kunijabulisa Dr. Buwe Mhlanga ngathatha imithi la ngayithatha khona ukuthi ngisebenze ngayithwasela khona ankazi ukushonelwa ingane ankazi ngibone into ibungozi kumina. Yiko ke abantu mangibanikele imithi akufanele bathole ubungozi ngoba into yobungozi mina Dr. Buwe Mhlanga ngiyithanda. Angifuni ngoba imali ngifuna kudla nengane zami. Ngeke mina ngicebe ngibe neimoto ngibe neimali ngokwazi ukudla ngedwa ngingakwazi ukudla nengane zami. Ngihambe ngotata nyoka izobuya yodla ingane zami. Ngihambe ngotata ubukhofu uyobuya yodla ingane zami. Ngihambe ngotata Mfene ibuye yodla ingane zami. Ngihambe ngotata Sipoko sibuye sodla ingane zami. Ngakuncaba ke mina Dr. Buwe Mhlanga angifuni ke lokho. Mawuphila umuntu umhlabeni uphilela umndeni. Emndeni iyona kufanele sibe neqiniso yalo. Mawuna umndeni wakho uyakwazi ukukhululeka ushone wena ushiye umndeni yakho iphila kamnandi. Kungasho ukuthi baba wafa washiya kubi washiya nyoka washiya Sipoko. Lento ingafuni Dr. Buwe Mhlanga. Lento ilwa nayo na Dr. Buwe Mhlanga iyona into yobuthakathi kade basebenzisi ubusibusiso kaNkulunkulu. Namuhla ke ngikhuluma nani South Africa yonke. Ndawuwe ngikhona ninjani nini? Oh Sithole ngiyakuzwa. Awufone 5 minutes Sithole awufone 5 minutes ngoba ngisakhuluma ku TV. Ndawuwe Siyaphila awuva wime ngisakhuluma ku TV kancane ngizobuya ngikhulume nawe phone amuva ka 30 minutes. Oh okay. Ndawuwe ya siqhubekeke sole bengisengibanjwa amafoni ngithi iloko nkusho Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngiyabanika abantu into empilo. Namuhla ngoba ngikhipha lesipeceli so 21 no 22 June 21 no 22 June ngikhiphela abantu especially seqiniso especially sempumelelo especially sokuhlala kahle emuzini wakho nomndeni wakho especially sokuthi na uthole imali kahle ingene imali kahle ingangeni ngodlana. Semanje ngikhuluma nani nonke South Africa namhlanje ngimtshela ngaleso special ukuthi sikwazi kutshelana ukuthi kwamanje special simali nivela siyabiza ngoba special seqiniso. Ngifuna ukuthi masofika kumina uphathe emakhandlela awu6 amhlophe uphathe ikhandlela libovu uphathe ikhandlela liyelo uphathe ikhandlela lihlaza uphathe ikhandlela liblue. Lano ke lawa amakhandlela lawo wabonayo ngiwashuthile la ukuthi ukwazi ukuthi masoza kumina uphathe lawo makhandlela. Hayi kunabungozi akho lutho ngiyenzela ukuthi sikwazi ukwenza emthetho yale mithi uzoyithatha wena uzoyisebenzisa emuzini wakho maqondana ukuthi nawe uphakame maqondana ukuthi uhlale kahle kungabi nomuntu kuzondayo. Sakhathala ngokuthi wonke umuntu uzihlala uzingelwa ngomuntu ungayenzanga lutho makuthi uyakhuluma nomuntu uyakuzingela ufuna ukudubula ngesibhamu ufuna kwenzani. uDr. Buwe ukhipha lwazi lake lokuthi umuntu akwazi ukuvikeleka empilweni yakhe yonke. Hayi kuthiwani umuntu ufa ngokugula kwakho awubulawi ngomuntu
umuntu kufuneka afe ngoNkulunkulu makufika isikhathi sakhe. Ungabulawi ngomthakathi, ungabulawi ngomuntu nje makuthi akuzondile ngokubona ukuthi wena sophakamile unayimali sakho unayimoto seke acabange ukukubulala. Hayi lento ayikho right. Iyona ngilwa nayo mina Dr. Buwe Mhlanga ukuthi kungayenzeki into enjalo. Kufanele umuntu umndeni wakhe uwazi ukuthi manginamndeni emndeni yami iphila kahle, umndeni yami ayinabungozi. Umuntu kufanele ahlale kungana kunqopheni, angahlali ngopheni, ahlale ungacabangi ukuthi manje ngizobulawa kusasa. Umuntu akusinkuku, umuntu akusinkomo, ukuthi mazi uyayidubula uyayidla. Umuntu umzimba wakhe kufanele ubabe ukuthi nalo muntu ukubulalayo naye uzobona ukuthi ufana nobani. Yiko ke Dr. Buwe Mhlanga ukhuluma kule special sa 21 na 22 June. Ngithi nibhalise ngobuningi benu. Asingeneke indaba yokubhalisa, especially asiqinile lesi. Sifuneka ukuthi wena uphathe imali i1000 ufake ku account. 1000 ukubamba ndawo yakho account ngoba le special siqinile. Ubuye kuba no 1000 yasentabeni. Ubuye kuba no 500 yosigabo. Ubuye kuba no 200 yo hlwesa. Ubuye kuba no Johnny Hawker nelethelebuli. Ubuye ne 5 liter yewayini. Lokho kufuneka ukuphatheke ke ukuthi le special siqine kakhulu ngoba le special vele nisokeza amanzi abilayo, awushi, akuna ungozi, akukho lutho. uDr. Buwe uyenza ukuthi wena ukwazi ukuqina kahle phakathi komzimba wakho nophakathi kwempilo yakho ufikele konke kubi kulufuneka ukuthi kwenzeke maqondano nawe. Kubuya nje uphathe iqhude libovu. Iqhude libovu ilona sizocela ngalo emithini yakho yokuthi imithi yaphuma ihambe isebenza kahle. Hayi ukuthi kuyokhuluma neungozi, akhongoze kolutho. Mina ngizokukazela masiso abili isikhohlweni. Iqhude libovu ufanele ukuthenge. Mawungathengi ngapho kufanele uphathe imali yakho nesowathola ngala siyokuthengela iqhude libovu ukuthi ukwazi ukuthi sikwazi ukucelela emithi yakho kungele iqhude libovu. Ngikhuluma nani nonke South Africa, ngikhuluma nani nonke abalaleli. Nibhalise ngobuningi benu ngoba ngikhuluma ngikhombisa mithi. Ngikhombisa yonke into. Umuntu uzothola sigubhu nophondo nentindili nemithi yasentabeni nemithi yokuchela yokugeza msamo nokugeza mndeni yakho nomuthi yokuzothatha wena uyogaba mndeni yakho ukuthi ihlale kahle. Iloko special asikhipayo ndifuna kusiza ngoba ngikhipha lesi ndifuna kusiza abantu base South Africa bahlukumezwayo kakhulu ngabathakathi, bahlukumezwa kakhulu ngabantu banamona, bahlukumezwa kakhulu ngokuzondwa, kuhlala umuntu akunakile ukuthi ekusasa uzokubulala. Selento ngikhipha lesi special ukuthi ngifuna kwenzela umuntu ukuthi akwazi kuvikeleka angafi kusasa. Ngifuna kwenzela umuntu ukuthi umuntu akwazi ukuphakama, akwazi kuhlala kahle empilweni yakhe. Special lesi laba zondana emsebenzini nje bese ngishilo kuqaleni bakhona abasebenza ngohulumende bayazondana, bakhona amakhansela abulawa njalo, bakhona abantu bayemakhosi makuthi ukhuluma nobantu bakho bangafuna ukumlalela kahle abantu laba basendaweni. Kufanele uyinkosi uhlonipheke, kufanele mawusebenza ngohulumende uhlonipheke, kufanele mawusebenza noma kuphi noma kumbe mhlambi usebenza company uhlonipheke, makuthi uphethe abantu abaningi kufanele uhlonishwe. Mina ngisikhipha lesiphethele kulo muntu ufuna ukuthi abe kanjalo. Kufanele umuntu eze abhalise kwa Dr. Buwe Mhlanga, ubhalise ngo1000 naye account yokubhalisa 816 800 71341 Capitec eMhlanga. Ngiyaphinda 1680071 Capitec eMhlanga. Ufaka mali ukubamba ndawo 1000 ngoba ngifaka 1000 ngoba le special siqine kakhulu. Nisogeza kumanzi abilayo. Lawa bengiwageza nami lawa beyiwageza Mhlanga ningikhombisa nani nizowageza. Ngithi namhlanje Dr. Buwe Mhlanga uyakhuluma kusukela kanamuhla utshela South Africa yonke ukuthi ngiyanthanda. Ndawuwe. Yebo njani? Ya, for 40 minutes sakhuluma ku TV njengamanje.
Oh serenge ngibela mateksi aseMayville ubatshele ukuthi uyehla Bhodini. Oh, okay. Ya ugibe Mayville uyehla Bhodini. Ebhodini ya ebhodini ndawo. Ndawo. Ya iloko ngitshela khona nonke South Africa ngiyathanda ngoba ngikhipha izinto siqinile kanje. Ngikhipha izinto siqinile ngoba ngiyamthanda nonke South Africa. Kuzoba nemeeting izoyigeza 20 days. Mina ngisebenza ngokweqiniso, angisebenzi ngawo into yokuthi kumbe mhlawumbe ngalaba bathatha inamba zethu, bathatha itopi zethu baveza amafonini ukuthi bona bayenza imali esalamisi yokuqola abantu niqolwa imali esiningi. Abanye babiza 100,000 ukusebenza umuntu, abanye babiza amamiliyoni ukusebenza umuntu, abanye babiza malini. No, Dr. Buwe Mhlanga ngakwenzi lokho. Mina ngithi especially sa Dr. Buwe Mhlanga su 45,000 uzothatha scoop nophondo, uzothatha intindili yakho, uzothatha intambo yasentabeni, uzothatha intambo yokhalo bathi inqweba, uzothatha inqweba lemali lizohlala kuholeti yakho. Ungilalele kahle uwe nonke South Africa ngoba nazo zula siphumi kahle kumina ngoba manje kulo ufuna kulandela kahle uyongizwa ukuthi uthini Dr. Buwe Mhlanga. Ngisebenza ngokweqiniso, ngaqala ukusebenza kuna 20 years, namhlanje sengina 71 years. So sengikhulile mawubona mina ngathi ngumfana kunalabo landela mina mufa kwami sebagugile awu abasafani nami. Awu ngimina ngithi no, mina ngisebenzisa makhambi phela khona mithi ngigeza ukuthi ningagugi. Mawungibona ngathi ngimfana, mawungibona ngathi ngijongosi kade ngaguga, angisina nkinga mina Dr. Buwe sengikhulile. Ngitshela nonke South Africa ngilapha ngokweqiniso, ngithi balisani ngobuningi benu. Kulo muntu ufuna ukuphakama, kulo muntu ufuna umsebenzi, nasi isigubhu nophondo. Kulo muntu ufuna ukuhlala kahle emuzini wakhe, nasi isigubhu nophondo. Labantu bakhala ngomsebenzi, nasi isigubhu nophondo. Labantu bahlala ngokuzondwa, nasi isigubhu nophondo. Labantu bathi bazodujulwa kusasa, laba mcabangela ukuthi bambulala namhlanje, nasi isigubhu nophondo. Ngithi isigubhu nophondo so 45,000 ngoba lespecial ngisiyenzayo siqinile, hayi special sokudlala. Ku 95,000 ngisifaka ku 45,000, ku 95,000 ngisifaka ku 45,000. Isigubu seqiniso, uphondo leqiniso, mithi yokubethela yeqiniso, intaba yasentabeni yeqiniso, mithi yokugeza umsamo kulo ungcolile lo unabudaka lo kade nikhala ngawo umsamo. Ngithi khona mithi yokugeza umsamo yeqiniso. Khona mithi uthandwe ngonke umuntu umhlaba wonke jikelele. Yeqiniso ushonishwe ngonke umuntu umhlaba wonke jikelele. Imithi yeqiniso kusho Dr. Buwe Mhlanga lo khuluma nani South Africa yonke nonke bamazwe ngaphandle. Kusho mina silogeza ngomanzi ashisayo. Ngiyanthanda South Africa nonke. Nayi number ya Dr. Buwe Mhlanga ethi 065 674 8648. Ngiyayiphinda le nombolo 065 674 8648. Nayi number yesibili 079 911 3242. Ngiyayiphinda le nombolo 079 911 3242. Nako ke inamba la ngitholakala khona eStenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMayville Madanchini. Khuluma nani nonke South Africa. UDr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Ozani mothola kuphila, ozani nothola kuphumelela. Angisebenzisi inyoka. Mina ngisebenzisa umuntu uzoshaya inyoka. Mina ngisebenzisa umuntu uzoshaya isipoko. Mina ngisebenzisa umuntu ushaya mwamlambo. Umuzini wami akungeni mwamlamba, akungeni isipoko, akungeni lutho. Ngani ngoba lo muthi ukhona ukufika ukuthi isipoko asingeni kumina, isulu angeni kumina. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Ngitshela nonke South Africa nonke, ma ufuna ukuhlonipheka hoza ka Dr. Buwe Mhlanga. Ma uhlula umsebenzi hoza ka Dr. Buwe Mhlanga. Ma ukuthi ufuna ukuzondwa hoza ka Dr. Buwe Mhlanga. Ma ungafuna isiphamu sokudubula hoza ka Dr. Buwe Mhlanga. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Ma
ukuthi ufuna umzimba wakho ubabe ungadliwa ngomthakati ungadliwa ngomuntu hoza ka Dr. Buwe Mhlanga kusho Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga ukuthi ngisebenza ngokweqiniso uDr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso abaningi bantu sebawabonile amaqiniso ami ngizamile kusiza South Africa yonke sikelele ngayenza ipension zamali phansi bekuthi ngiyasiza South Africa lesingeke kusenze imali phansi ngizosenza ngemali phezulu ngoba ngiyazi ukuthi siqinile esiso special sokudlala siyogezwa kumanzi abilayo siyoyenziwa yonke into gogo phakathi koDr. Buwe Mhlanga ngikhuluma nani balaleli nonke ndikhuluma nani bamazwe ngaphandle ngikhuluma nani abalaleli emakhaya senamuhla ngiyakhuluma Dr. Buwe Mhlanga especially lesikusenza isiqinile sa 21 no 22 June especially lesi ngisiyenzayo manje uDr. Buwe Mhlanga seqiniso esikubu nophondo esikubu nophondo nentindili yakho nentaba yakho sentabeni nentaba esokhaleni nenqweba lakho lemali konke lokho senkulungisile mina Dr. Buwe Mhlanga ngikwazi ukuphakamisa abantu ndikwazi ukuphilisa abantu South Africa ndikwazi ngoba phela mina ngizwana umthakati mina ngizwana nomona angizwani nomuntu ufuna ukubulala omunye umuntu usho mina Dr. Buwe Mhlanga ngizwana nako ke mina Dr. Buwe uDr. Buwe uyabathanda abantu uDr. Buwe wanikwa hleziyo inhle ukuzwela umuntu uDr. Buwe ngiyamzwela umuntu ngiyafuthi ngiyamthanda umuntu ngoba umuntu uyena ngikhuluma naye bekungekho umuntu angeke umuntu uzokhuluma naye ngaphandle kumuntu ngikhuluma nani South Africa yonke mungilalele kuthini especially ngikhuluma naso manje ngisenza June 21 no 22 June balisani njengamanje kulo muntu ufuna ukuthi aphile kahle emhlabeni umuntu akathuthwa ngomuntu umthakade umuntu akathuthwa ngomuntu akhuluma kabe ngaye umuntu akazondwa umuntu umuntu ashonishwe ejikelele emhlaba ushoniswa noma ubani especially ngikhala kakhulu ngomakhansela lebabulawa ngenzanga lutho ndikhala ngomuntu kakhulu ngalabo uhulumeni babucabana bodwa abangazi ukuthi bacabanelani bazondana baphinde bathi kuba nenkinga ngikhala kakhulu ngalabantu bamakhosi kufanele bashonishwe nina amadoda kulo ufuna kuzo special ngiyenza special ngoba bengizoyenza 95,000 special maybe kuzoba kukhuni kakhulu ke lokho sengisenza 45,000 ku 95,000 ngisibuyisa ku 45,000 kwenzela ukuthi ngikwazi ukusiza wena iqiniso laNkulunkulu ke le ngikukhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga iqiniso ke hoza wothatha akuna bungozi akukho lutho sokhuluma sigodlweni ukuthi kufanele ukubeke ephi kuhlale kanjani kwaphela nje usho mina Dr. Buwe Mhlanga khuluma nani South Africa khuluma nani bamazwe ngaphandle barisani ngobuningi benu ekubalisa ku 1000 leyo kubamba ndawo u500 yosigaba makosazana u200 uhlweza 1000 yasentabeni namhlanje ngoba seniyantabeni manje ngokweqiniso funeka uyentabeni uyofaka iqiniso lempilo yakho ku 1000 gogo utshela mina thongalihle abantu bakithi amazulu bakithi utshelwa mina maqhawe yakithi ngithi photisa maseko Nkosi emakhosi barisani ngobuningi benu nizothatha impilo nizothatha ukuphumelela nina amadoda ningayithathi kancane le ndawo ngikhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga thathani serious ngoba mase sibuya ngeke usasikhone ngizokufakela 95,000 uzokhala kusho mina ngoba into ngiyifakisayo ngoba ngiyawazi umuntu wami kuthi umuntu wami mawuyenza kanje ushaya kanjani mawuyenza kanje ushaya kanjani kwaziwa mina Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma mina uDr. Buwe Mhlanga TV ukalahleke mawuzaka Dr. Buwe Mhlanga ngena ku website ya Dr. Buwe Mhlanga ubhale Dr. Buwe Mhlanga house
uzothola straight uyofika emusini wami ubhale uDr Buwe Mhlanga house uzochaya straight ubone umuzi wamhlanga uzofika phakathi komuzi wamhlanga khuluma nani South Africa khuluma nani amazwe ngaphandle khuluma nani abalaleli emakhaya khuluma nani nonke South Africa Johannesburg eMpumalanga Ditoli amazwe onke Jimmy Alexander ngikhuluma nani nonke aba Witbank ngithi Hosani Barisani ngobuningi benu bakhona ba rich manje ngomhlanga bakhona ba rich manje sebana imali sabo bana imoto ngomhlanga seke ikoke ke sekuyakhipha ke special ke sokuqina iko ke skipha special sokuqina umuntu ufanele ka balance esigubhu nophondo lakhe nentindili yakhe sigubhu nophondo lakhe nentindili yakhe sigubhu nophondo nemtambo yakhe ibovu nentambo yasetabeni ngifuna ukubalance wendoda yamadoda noma uqhamuka nje abantu bachawuvala uthi 9 ndoda yes utsho mina Dr Buwe Mhlanga ngenzela ukuthi ube nokuhlonishwa jikelele emhlaba laba phethe laba nemali zabo ngithi ndifuna nihlonipheke laba hamba ngeimoto zamanyonyo ndifuna nihlonipheke laba bahlele kahle ezitulwini ndifuna bahlonipheke kusho Dr Buwe Mhlanga ngiwaqamba imanga ngikhuluma iqiniso likaNkuluNkulu ndifuna umuntu muzi wakho uhlala ugadiwe angawucabangeli umuntu wakho muzi wakho uhlala ugadiwe mase utaqhamuka kuzama uzini wakho umuntu achaye uvala ukuthi ngiyamuzini wendoda kusho Dr Buwe Mhlanga Barisani ngobuningi benu 1000 kubalisa ngitshela number yokubalisa it 1680071 Captain ngiyaphinda le number 1680071 Captain eMhlanga inabe ubhalisa account le Ndawuwe mkhulu. Yebo phone 5 minutes ngisakhuluma ku TV. Okay. Kusho Dr Buwe Mhlanga uthi Barisani ngifuna ukuthi ndimparase South Africa umuntu ahlale ukuthi azibone ukuthi ngiyindoda yebandla ngiyindoda yamadoda. Kusho Dr Buwe Mhlanga ndibhalise nonke South Africa ngoba ngikhuluma nasi special 21-22 June ngicela ndibhalise nonke South Africa yonke uDr Buwe uphethe muthi ustrong uDr Buwe uphethe muthi ukushaya abathakathi ukushaya izinto ukushaya yonke into usho mina Dr Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma ngitshela nina South Africa yonke ngikhuluma nani abalaleli ngiyathanda South Africa angicalanga kwenza manje special kanti ngisejile ngoba ngisho ukuthi kunabantu bahamba ngeimoto kunabantu baphuzwa amabhizinisi kunabantu bahlele kahle emizini yabo kunabantu abasajujwa ngeipoko ngoDr Buwe Mhlanga ngifuna ukuphilisa abantu South Africa jikelele abaphile abantu strong hayi kuphila kokudlala nguphethe muthi mina Dr Buwe elwasi lami leli ngalifundayo ngafunda kahle kakhulu yokuthi nami ngihlele kahle nezingane zo48 amakhosikazi awu6 abazukulu ba15 ngihlele kahle emuzini wami ngifuna ukuthi nawe uhlale kahle mawulala emuzini wakho usizwe ukuthi ngisemuzini wami kusho mina Dr Buwe Mhlanga mawuya emsebenzini ubuka ibhizinisi lakho liyaphaphama liyaqubuka liyaphezulu iloko ngishoyo nina South Africa yonke Barisani ngobuningi benu nizolanda lokhu ngishoyo mina Dr Buwe esigubhu nophondo manje uzohamba nesigubhu nophondo lakho nentindili yakho konke mina kusho mina nemithi yokubethela nemithi yokugeza mndeni nemithi yokugaba mndeni umuntu wami awuna bungozi umuntu wami awuna bungozi ngoba nami nawo amatshwele yakhona la degeni uzwa dege lonke le liyabhayisa ingane ziyadlala lokho kuyajabulisa ngiyayibona into ngiyisebenzelayo ngisebenzela mndeni ngisebenzela ingane ngiyakubona nami ukuthi ngiyaphakama ngiyabona nami ukuthi nami ngihamba ngeimoto zamanyonyo ngihamba ngemoto ngiyithandayo GD6 ila kubamhlanga nginikwe khona manje ngomunye wasemabhizinisi ngeke ngimusho igama lakhe uthi baba thatha GD6 2.8 ila kumina emhlophe iyangalizeka ukuthi ngifuna ngizomkhoba ke mama ngifuna kuyibona waseka Dr Buwe Mhlanga ngikutshela iqiniso especially 45000 ngikhuluma naye South Africa
balisani ngoba ninge bafuna ukubhalisa wozothatha umcebo kaDr Buwe Mhlanga balisani manje ufuna ukubhalisa balisani ngoba ningi benu ngoba ngisho ukuthi ngiyathanda South Africa ngithanda ngokweqiniso mungakhohlwa amakhandlela nawe ngwabeke ubala sengiwashuthile ngiyobuya ngikhulume futhi ngumtshele sazokhuluma balisani inamba yokubhalisa it 168007131 ngiyaphinda 168007131 Capitec eMhlanga kunjalo ngithi salani kahle South Africa yonke bengimchazela ngespecially lesi sa 21 no 22 June usani nolanda umcebo wenu usani nothola ukukhululeka usani nothola aphaphama ayenze yonke into amanzi la ngithi South Africa ngiyanthanda nani nigese ngawo la manzi abilayo la ayabila amanzi namuhla ngiyagesa mina sesiqedileke ukukhuluma nako ke imithi yabantu le ngicela uyithanda stede namhlanje ke ndibonisa wena nawe uyithandisele le imithi ayinabungozi ningasabi South Africa ayinabungozi into ayinabungozi ngiyalitshela ngoba ngiyenzela ukuphakamisa abantu ngoba bese ngishilo mina Dr Buwe Mhlanga nisale kahle ndawuwe okay hamba